Igciwane icorona livele laqhakambisa ubunzima kanye nosizo olubhekene nezinkulungwane zabantu abangenamakhaya. eThekwini abantu ababalelwe emakhulwini amabili basayithola behlala emgwaqeni yizo uhulumeni ezama ukuthi abahlinzeke ngendawo yokufihla ikhanda. Balambile, bacasukile futhi bakhathele. Balala la erenki yamabhasi. Abanye babo beqa einkanjeni ezenzelwe abangenamakhaya eThekwini. Basabonakala ezitaladini zeTheku bezama ukuyiphilisa bagcine beyithola besolakeni lwamaphoyisa. President and the government uyanika for the homeless imali enough yezwa le nto, but then asitholutho asazi ukuthi le mali ishonaphi ukudla kushonaphi. Sihlala siba u200 la ihlala khona emabhasini emakethe and lento ye social distance ayisebenzi. Bonke abahlala kulezi inkambi sebehlolelwe igciwane lecorona kwatholakala ukuthi abanalo ngaphandle ke nje kwabambalwa abanesifo sofuba. If somebody wants to walk out of a shelter, they're not held here against their will, they can walk out. But they're told if they walk out, they can't come back. Because everyone in our shelters has been screened to make sure that we have no COVID within the shelters. Iqeqebana labangenamakhaya Albert Park ilona ekuthiwa liwuhlupho eThekwini. Kuthiwa lacela phansi amatende ayihlonzelwe lona linqaba ukuhlala endaweni enemthetho yakhona. Umasipala usibiye zonke lezi inkambi. Why are they homeless still on the street? A lot of those people, if they are homeless on the street, would have come from Albert Park. A problem that we've been grappling with, as I've said, from the inception of this program. They're a very volatile group of people. Umasipala uthi unohlelo lokusiza abantu abangenamakhaya ukuba batholane nezinye ihlobo zabo nokuthi baphume ekhaqweni idakamizwa. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.